sanibonani kuneminye engihambaka kodwa emicabangweni yini cela unibingelela nonke ngibonge noNkulunkulu ukuthi amnike ukuthi nibe khona namhlanje njengoba nginelana manje angimanga egameni lenkampani zomculo inkampani zomculo zasikhohla inkinga zengibona zasibuza ngimele mina insizwa zakakhuzwayo engazi nganazo emva kube ngisebenze nokhamba lomvaleliso yabona namhlanje makukhuluma ngendaba umaskandi udumile ngijabulile ngoba umaskandi sathi umaskandi ucula sawusukumela phansi sisonke thina sasimcula ngalezo sikhathi sakhona uma ngikhumbula kahle ubaba umnumzane uGudloza wake wakhala wathi babethu ngicela amantombazane ezwakale ngoba bafana sebezwile wakhala ngoba nanyana asekhamile intombi zabele zakhona kwathi bakhamela abafana nashadayo ibambe ngayo so ke ngase ngibana nalensizwa zakakhuzwayo ngizizwayo ukuthi sasila kamayimaya siphethe fokasibeke senze isihlangano lapho kuhlangene waseza ukushobile zonke babusuku alosiye ithuba nathi isigeni isishaya sibone ukuthi siyavumeleka yini kanti uzongazisa into engakaze ngiyibone ngoba singangafi ngomangala kanti khona into ekangaka emhlabeni emva kwalapho sathubeka noshobeni nobuthi njengoba esingayo namhlanje lapha sasebenza kahle kakhulu kuze namhlanje so ngaleyo ndlela ngisho ukuthi into esayenza ngiyafisa ukuthi nabakhulayo bengayenza bengayenza bebambane ngokuthi sabambana nabo kuze namhlanje iminyaka eminingi kakhulu ingaphezulu kwe-30 sibambele kuze namhlanje so nabancane ngiyafisa ukuthi bangakwenza lokho ngoba nabo ukufundisana kuphuma ilalelani manilalelana niyafundisana nikwazi ukuthi nihambe leli banga sinihambile ngendlela enhle ethandekayo so ke sizobonga le umndeni wakhuzwayo phela ngoba yonke into esiyenza ngosizo lomndeni siyenza nabantwana babesiza ngoba bakhona abantwana babesijoyina bafike besize sicule basifundise nabo basilalele ukuthi sifanele ngoba uma ningalelelani umculo awunawo amandla awusilutho vele kodwa uma nilalelana umculo uba uthize ejuliphizi kube kuthiwa sasingaphethe ngabelungu lezo khathi lezo kube sasikwazi ukufana namanje ngabe sinabantu ababonakalayo ukuthi hayi isikhathi sesizayo kodwa sasiphethwe abelungu sasisebenzela abelungu njengamanje izulu sasisebenzela abelungu kube ukhuluma nanje amazwe ayashintshe Afrika wonke athatha indlela enhle kodwa elithi alishintshe ngoba umongameli wethu wavele wathathwa waboshelwa ekameni ukuthi engathinteki into engifisayo njengamanje ngifisa ukuthi bonke labomongameli abaphethe amazwe ase-Afrika abangafuni ukuthi izoshintshe ungathi babekethele ukuthi bakhiphe ama-bank balance wabo sokuthi bathengwe ngamalini ukuthi bengathinteki ngesikhathi ngabe kuyathinteka isikhathi sokuthinteka lo izotshentshe kuyelithi sizokwazi ukusebenzela iy'ngane zethu njengamanje ngoba sihamba emhlabeni siyishiya zinalutho ngoba abelungu bayithatha yonke imali yethu namanje basegubha amadayimani bawakhipha njengoba sihleli nje owaziyo indlela eyakophethiifo indawo uyazi amathrakha agcwelayo aphifima athutha inhlabathi yala ekhaya kusho ukuthi izwe liyosabalela lutho nemali singayazi ukuthi wobani so ngaleyo ndlela lebakwethu sihamba emhlabeni sishiya ubuhlungu ngoba sehlulekile ukulungisela iy'ngane zethu indawo yokuhlala ezizokusebenza ziyithole i-right zizozithola ibheda kube nathi sishiya ibheda kodwa sibulawa abantu sisakhethile sizimisele bazosisiza besenzele into ehambe kahle sifile umuntu awuhlala 50 years esihlalweni kodwa kuqala khona nokukodwa akulizayo okufika abantu abamnandi nokodwa zwi akukho 50 years
kodwa lokho siyakhothamela masibona sikhothamela angazi sikhothamelana bakwethu yebo kodwa kusilana leproject ngoba sijabulile sizobeka insizwa esebenza kahle kakhulu kodwa phela yeke isebenze nayo beyayinawo umqondo ukuthi into eyenza emhlabeni hephilayo so ngalendlela ngiyabonga bakwethu ngibonga nonke ukuphumelela ngiyobeka insizwa ubhuti wami mina ngendlela ehlwayehlonipha ngayo nami ngihlonipha ngayo sasingazi sizothini uma sibonana bavele isibhidi so ngibonga bonke futhi izinto sikhona izinto ezenzazo mina zinengalo yabona bonke kuba so injalo lebathu siyabonga ahambe kahle mfowethu sabelandela sisendleleni njengabe inyawo basaba ukunyathela phansi sisho ukuthi umkhulu sesendleleni yahamba naye so ngalendlela ngizomlandela mfowethu ahambe kahle bakwethu siniphathele eksalayo bambane kahle nkosiyami pheshe nalabasala khona zipheshe sisihamba sonke bekhona ukulungisile uma kushukile ukulungisile ngiyabonga bakwethu so nathatha izikhuluma zonke inhliziyo khona emhlabeni noma ngingazigama lakho kodwa sengibongela nje hayi thina singoinjiniyera asijwayelanga ukupha i-front line sijwayelele ukupha i-back line nala sisebenza khona ezindaweni zethu uzosithola sizifikile endlini e-soundproofed ukuthi uma ufika wena ufikele thina ngaphakathi senze lento usithume yona namhlanje sihlangene ngokukungaza impilo kamfoka Khuzwayo uNtshele at the same time sinabila sithi kuthiwa ngesizulu sifole imbiza silahlekele le ndoda indoda endiyazi kakhulu lasebenza nayo saqala isithina sikamahlalela kusebenza nayo sahamba nabo saze sayofika kwingane amakhosi le ndoda le indoda ebinesiphiwo sokushaya isiginci ngendlela yahlukene futhi abantu bakwaKhuzwayo indlela ababebambisene ngayo isisimanga abantu bakwaKhuzwayo babebambisene ngendlela lengacatshangwa umuntu ukuthi bangabambisana ngale ndlela yibo namaproducer wabo abantu abafundise mina ngikubhazuka ukwenza isound because laba bantu bebezibiza ngamagama izinto abazifunayo mina ngizenze ngomshini izinto abazifunayo so uma ndimi endaweni kaNtshele kanje andiyazanga uzorepresenta ndizothi thuthwini bantu bakwaKhuzwayo thuthuzelekani akwehlanga lungahliyo masimiyeke uNtshele yaphumule uzwele noNkulunkulu wakhe akekho umuntu ohambayo engacengwanga uNkulunkulu bezwane ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nomzimba wakhe usaphila akhulume nomzimba umzimba ubone uphuma inwele ezimhlophe akhulume uNkulunkulu nomzimba ubone umzimba udevelopa i-wrinkles kuze kuthiwe uyaguga kanti awusigugeli umzimba uNkulunkulu ukhuluma nawo kuze isifike isikhathi lapho uNkulunkulu ethi yahlukana-ke manje nomoya wena kuye endaweni yayo angiziba mude ngizonikeza umfoka Ndlovu. Sanibonani. Njani? Ngoba sebekile uhlekazi uPhazuka. Thina sibabantu abajwayele ukuma phambi kwabantu. Nisixolele. Okuningi asikwazi ukwenza phambi kwabantu kodwa sikwazi ukwenza ngemuva kwabantu. Akusekho-ke lokho engizokusho okuhlukile obengophazuka singazi ngiphambuke ngicela ukuphela khona lapho futhi ngizoyibiza-ke manje ngegama engafika ngiyilona uma ngingena enkampanini
zingane zoma. Mangifike ekhampanini yezingane zoma, igama lami kwakulindelwa akasabelo. Ngibuya eThekwini endaweni yaseMlazi. Ngasebenza khona la downtown ku-second floor. Next door we-office lika-Goodluck Dube. Ngisebenzela uBujabu Khanile naye Maseko. Kwakusasekhona ama-members wonke ephelele esitimela ngaleso sikhathi. E-ofisini ley'ngane zoma kwakusasebenza uSisi Nolwazi naye Maseko. Bese kutholakala ukuthi i-ofisi ley'ngane likaBujabu lizovalwa. Ngizoswela umsebenzi. Ngisaneleso stress-ke sinjalo yavala ikhampani ngempela. Yadlula inyanga yokuqala. Akekho ongazi ukuthi i-most yethu njengoba sisuke emakhaya sisuke size eGoli sithi sizokwenzani, sizosebenza, sisebenzele ukuthi sithumele emakhaya. So kwangasemnandi-ke nakumina ukulahlekelwa umsebenzi. Kanti uNkulunkulu khona into angihlelela yona. Kunobhuti wayedlala ama-drums. Ukuthi uma umelana ubuye uthuke. Kunobhuti wayedlala ama-drums edlalela isitimela. Uyena futhi udlala ama-drums kule ngoma esizwayo zey'ngane zoma zizangoma. Ubhuti umncane. Afike kuThulane Ngcobo naye Maseko wayesebenza nasey'ngane zoma abaxoxela ukuthi ufuna intombazana, abanayo intombazana ezosiza e-ofisini. Udade uye ku-maternity leave. Athi khona umuntu owaziyo umsebenzi. Khona intombazana ethi isebenzela uBujabu nje i-ofisi livaliwe ikhona ngizokufunela yona. Anginamali, anginayo indawo yokuhlala. Ngidobile wangishonisa koJemistin engingabazi. Wangifuna uThulane ubeni ubhuti Mncabazi bangithola. Qala kwami-ke ukwazana nabantu ekuthiwa yingane zoma. That was year 2000. Seku-2025 namhlanje. Ilana-ke la ngiyakhona. Uma usuka ekhaya labazali bakupholise ngendlela, bafike bakutshele ukuthi uma usukutholile umsebenzi uhle uyiphathe kanjani. Ngafike ngathoba. Nganginakho kwamaphepha okufunda ukuthi ngifunde kangakanani ngingawuthola noma ukuphi umsebenzi. Kodwa-ke kungayazi South Africa ukuthi njani. Uyafunda ube nazo iziqu kodwa umsebenzi avungekho. Ngingomunye-ke walabo bantu abasebehlala ekhaya ku-5 years njengoba ngase ngizosebenzela uBujabu. Kanti uNkulunkulu ngihlekela ukuthi ngiyingane zoma. Ngaqala ukusebenza nabo ngizongena emsebenzini mina njengomuntu ozoba yibamba. Ngangazi ukuthi sengizothola ikhaya. Ngokwezimo ezenzekayo ekampanini ngagcina sengiqashwa ngokupheleleyo. Angizange ngithole-ke mina ama-boss. Akekho umuntu enkampanini mina ebengimbiza nge-boss. uButshobeni wayeUButshobeni nje bese uButshobeni namhlanje. Untshele-ke iwese yakhe ngoba wayengabizwa benambiza ngokuthi uButshele. Sometimes sibuye sikhohlwe siyingane ukuthi untshele nickname fanele siqale ngobhuti, but he never minded, wayengenandaba naleyo nto. Sathulana noMtshele. uNtshele wayesebenze Wadville. Kwangithatha some months ukuthi ngimazi. Kwathi uma sesifikile, kanti ufika vele usezwile ngale ngane yaseNatali. Wafike wawubhuti kumina. Kwaba ubhuti Magubane, kwaba ubhuti kumina. Na into engifuna ukuyiqhakambisa kulo mndeni kaKhuzwayo. Ngicela ukuqhakambisa ukuthi beyiqalile inkampani nodadewethu abathathu. Bafike nami bangigaqa ngafitha ngathi khaqa. Bekuthi uma becabanga ukwenza izinto e-ofisini
igama lami njengoba ngithela lolindelwa ngiyacabanga abaningi abala isebenze nabo enkampanini bangazukulinda mama noma ngithi le gama lakho lide yini kunegama elide kanje ngathi ayiphela mama ngumXhosa ngilihluphi mina bazeyilinda uma ubuthobeni nje ethelinda ukuthi nokuthi usukazi ukhulume nodade wabo futhi uqedile kwahamba isikhathi nga-introduce-wa kodadewethu nga-introduce-wa uNikwane Khamanzi uNdiki nakhona futhi ngafica ngafithola abantu abathobile yonke-ke le minyaka ngisebenza nabo until the year 2011 la ngasebenza nabo fully babesalokhu bewodade beyabafowethu igameko ezenzakalayo ezimpilweni ngiyafonela ngoba nginale relationship enginabo nayo esasekhona namhlanje ukube lo babuhlobo lobuya esingangekuqaleni nakuqaleni kwakukhona lapho esasihilizisane khona anginaso isiqiniseko ukuthi ngabe ngila ngaba ngikhula nayi-ke mina isitethini engiyisikile kubona ngisike ukuthi kubantu abebeza enkampanini uNkulunkulu kusho bebadalela ukuthi bona kube inkampani egruma ama-artist ngoba bebefika lapha umuntu engakabi negama linwebeke igama lakhe abese yaphuma ngokukhula as far as I know-ke akekho engimaziyo engathi sengizwe kuthiwa usebeyisitha nomndeni wabaphuzayo o nenkampani yey'ngane zomama akuphelelanga-ke mina lapho ngafike ngathola abafowethu ngathola udadewethu endimeni yomculo ngingamabala ngingaqedi abaningi-ke bayazi ukuthi uma kuwumuntu wesifazane uyaye ube yilento ethandekayo kunento engiyijabulelayo mina ukuthi ebuncane bami ningangiboni sengiyisidudla ngingaka ngifike mina enganeni zomanga umthethelembana ngimncane I think angicishe ngilingane noNdiki umaphungule esasemncane ngikhuluphalele ey'nganeni zoma ngakhulela khona ngaze ngashada ngila eGoli uNkulunkulu-ke izinto zakhe zenza ngenye indlela kwangapheleli-ke lapho nginamagama amaningi mina engawathola kule khampani ngibe umfazi wephepha ngaba umayihelele ngaba ingane yakaMagubane ngiyingane yakakhuzwayo ngusisi kandi mina oNdi bafice mina abadala kunami bathi uNdiyakazi ngangelilodilanga or uKhamanzi or uNikwane or uXoli the late bangibize ngegama lami bazolinda ngusisi Linda kubona indlela abahlonipha ngayo. What I'm trying to say kuthina sonke ukuthi kukho konke esikwenzayo nakuyona le ndima yomculo esihambayo sikuyona ayikho into ebaluleke njengokuhloniphana ayikho into ebaluleke njengokuzithoba uthobe noma sekuthiwa usudayisa kangakanani but uthobe because lo muntu ezingaye la uwahambile amazwe but akazamdelela umuntu besixoxa ngaye siza ngala endleleni sixoxa ukuthi lo muntu ngendlela obenamancobo ngayo ubesho ijoke untshebe sihleke sonke ubuzothi umqhamuka wena nithole yena yedwa engahleke emotweni bese ngase ngibuza ukuthi ayikho bayagula labantu inhlekwa le motweni uyena osho ijoke sahleka sonke emotweni wase ethengathi thena kazangasho lutho ubuhlobo lomuntu abeyilona ube nothando lwisimangaliso ibhendi bithi mihambe nayo beyazi ukuthi kuyobhedwa kusukwa kuyoze kuyofikwa la kuyakhona njengodade nabafowethu beziba khona ingxushunxushu mhlawumbe sicabana njengabantwana bomuntu bathi leyo nto ibiphelele endleleni kuhle kwesithukuthuku sentsha ngoba sizalwa sodwa ngijikeke mina ngafile ngathola nabo baba njengoba ningibona ngigijima ngiyohlala lapha eduze kaBabuthokozane it's because angimbizi ngokuthi uButhokozane mina mangifika ngifice ubaba wayesasebenza leonto on another street I think kwakuse GP kokuse Bring thina sise GP wayesebenza leonto ngaleso sikhathi that's how old I am today kunabantu engithi mangibatshela iminyaka yami manje bangakholwa iminyaka yami yini na kubalekile ukuthi siziphatheni kahle noma ngabe sikuyona indima yomculo into eyangenza ngabathanda kakhulu
enganeni zomama. Kwathi noma sengiphumile enkampanini, uma kukhona noma ngabe uluphi uhlobo losizo abalidingayo, ngiyeka yonke into. Ingoba akekho noyedwa phakathi kwabo akwathi ukubona intombi mina washela ukuthi ngihlale emsebenzini. Ngangena ngaba umntwana, bangithatha njengomntwana, bangikhulisa njengomntwana, bangilalela futhi la kufanele bangilalele khona. And ngiyobabonga mhlawumbe ngoze ngingene egodini. Yingakho nanoma yini mase bethulile ngiyalithatha ucingo ngibafonela. Hayi bo wendina sengithula kangaka yini? Unikwani ukhamanzi usenjani? Siya communicate because umndeni. Engathi ke noma siwavula amakhampani isizwe simnyama, singaqhubekela ukuthi sibanakekele abantu abaphansi kwe-umbrella yethu uma sama companies. Singabi uhlobo olufuna ukugenerate imali kodwa impilo ye-artist ingazeki. Into engiyayithandi ngama-companies unganakekeleki. Ngathi nanoma ngiyikhuluma leyo nto emngcwabeni kaBhumeni ngabona ukuthi ngiyamanambana kwabanye, kodwa I'm one person mina ngiyathanda ukukhuluma iqiniso. Ngiyathanda ukuthi ama-artist especially awethu nje emnyama sikhuleni sidlondlobale, kodwa angeke sikhule sidlondlobale uma singathandani. Angeke sikhule sidlondlobale uma singathandani. Ingxaki kuphi-ke la engathandaneni? Uma kuwukuthi uzobona ukuthi wena lo uyakhula, musu kufuna ukuba nomona ukuthi ukhuliswa yini, why mina engidlula. But iyakuyena lo muntu yofound out ukuthi wenza ngani wena ukuthi ukwakho kwenzeke kanje. Nasesikoleni isiduma sifunda, uma kuwuthi sona asikwazi ukuthi izinto zenzeke ngendlela, ayikho enye indlela ngaphandle ukuthi uyobuza ukuthi wena ufunda kanjani, udadisha kanjani. That is very, yonke lo ibaluleke nayo yonke into. Asike sithandane thina nje emnyama especially thina abantu bamaskandi ave sinomona. I-artist futhi musulibona ukuthi linendlela yokuthi lona likhulise musukuligodla nethalente lakhe. Ngiyaqolisa ngathi yami ngifuna ukukhala. Musukuligodla i-artist enkampanini. Uma umuntu umbona ukuthi uyi-back singer, usekhulile, usengakwazi ukuthi ayimele, mubooste lowo muntu. Kodwa ngeke azakubalekela, uzobuya manje nama-shows aphinda participate. But nawe uyafuna ukukhula ngoba njengoba eze la eGoli ezodela ekulende mamcimbi, nawe ufuna ukukhulisa ikhaya lakhe. So engathi kungakuhle ukuthi emakhampanini esisebenza kuwona asike sisebenzeni ngokuyiqiniso. Sibe neqiniso, sibe neqiniso emalini uma sikhokhela ama-artist. Awangalamba ama-artist wena inkampani yakhe ikhule, ugibele ney'moto ey'dida amasonto, kodwa kunemindeni ekhalayo because lezo y'ngembezi angeke zibe mnandi. Ngizocela ukukhotha-ke lesi okokugcina. Encwadini engcwele kunevesi elithi, mina njengoba ku-2025 uma ngona phambi kaJehova, bese uJehova yasheshe yangikhumbula, ngingazange ngize ngibuquke ngicela uxolo, ngingazange ngivume or ngiqelelane nengenzanga kahle kena. Ezami zona ngizobe ngayibhadalanga. Awucabange ukuthi usebenze iminyaka, mina sengisebenze over 25 years, bese kuthi wonke amacala ami awele ey'nganeni zami ngoba wena uzobe usuhambile. Kodwa lezi ay'ngembezi ey'khabele la-artist olihlukumezile, walirobha financial, wangafuni ukukhulisa, wanomona ngalo, kokunye usulibona ukuthi asakusebenzeli uyalixosha. Uthaliyephi waphela wena ubuthatha le mali? Ngizile nama-ideas kwiy'nkonzo ey'fana nalezi. Ngikhuluma ukuthi sama-artist asike sihlanganeni, kube khona izinto esizenzayo as ama-artist ukuthi sikhuleni kwey'mali. Nina futhi ma-artist niyabaleka ey'ntweni ekufanele kukhishwe kuzona imali. So sibambe nathi on the other hand nama-companies abo uyasilimaza. Kodwa-ke into engiyimele iyi-one, uma unothando nentshisekelo yokwenza into uyaphusha noma kunzima kunjalo. Ama-companies amaningi ayaphuma emakhampanini aphezulu afuna ukuyimela ngenxa yendaba zey'mali. So-ke in honor
ukuthi uNtshebe ubephila impilo enjani. Ingase uNkulunkulu angasisiza thina esikhona la sikwazi ukuthi sithi no. Ungabe uvuma zonke. Musu kusayina into ongayazi. Funa information yokuthi lento ethiwa ngisayine into right na. Izokwazi ukumphilisa. Angisikophi ukuthi kuthiwe ifanele ngize ngibe nama record awu5 or awu6 enkampanini. Mase bethi bayakubuza wena awazi ngalento. So ngicela sibuzaneni. Mina ngazi avela kuma artist ngathi ngikhona. If ukuthi khona into enenkinga angeke ngize ngibhadalise nokubhadalisa. Siyoyifunda leyo form sobabili sibone uphelelaphi. uNtshebe ke elele namhlanje. Usisi elele lobekwa last week eMthende. Belele abanye ababefore. Nina nibancane ngathi mayithatha le relay le nsimbi yokugijima. Ethi omunye mayithatha inikeze omunye. Ngathi niyithathe ngendlela bese niyasebenza niyaphambili. Kumndeni wakaKhuzwayo bomnguni uNkulunkulu amaplan akhe ngesabaphikisa. Futhi mahlonke indima kaNtshebe idlalile uyiqedile. Futhi la ekhona upholile akubuhlungu abuswayo. Indaba isele nathi ukuthi masibambaneni sibambisaneni siqhubeke siphambili. Kuyiqembu izingane zoma nisazoba iqembu nisazokhula. Ngiyazi ukuthi ngokwazi kwami belokhu kukhona enibakhulisayo nabo bazoyibamba futhi le rope badonse baye phambili nabo. Kuma artist wonke engake ngasebenza nawe ingane nzima from the year 2020 from the year 2000 until manje ku year 2025 ngisekhona. Abanye bebengibuza ukuthi ngisaphila na cha ngikhona ngiyaphila. Ngisanithanda futhi qhubekani phambili nomsebenzi uNkulunkulu anibeke kuwona ukuze iqhamu zenu ziye phambili. uNkulunkulu anibusise ngibonga. Ngethemba niyaphila. Onibingelelayo ukhangelana kwaMhlongo odabo endaweni yaseQhudeni. Omunye ke osebenze ngaphansi kwekhampani yezingane zomama. Nisibona nje sikhulile sibahle singaka sikhuliswe ikhampani yezingane zomama. Cela ishayile ihlobo ikhampani yezingane zomama. Ngingaqhubeki nje nokukhuluma. Ngicela ke niswanguluke bafowethu. Niphoxobele nje nithothobele. Akusona isikhathi sokukhala manje lesi isikhathi sokubungaza imisebenzi kaNtshebe. uNtshebe sisebenze naye iminyaka eminingi kakhulu bese ngamthatha njengobhuti singamthatha njengobaba ube umuntu wamancomo umuntu wamahlaya qhama nje ulamthitha echamthitha kube mnandi nje kube kuhle bafethu. Kungagcini lapho uNtshebe abanye bazomazi eqenjini kwathiwa uNobizela, abanye babengakazalwa, abanye benibasebezela. Mhlawumbe abanye bazokhumbula makuthiwa khulunywa ngoNobizela ukuthi ubani. Usomnandi le uzokhumbula uzongivumela. Khona ingoma kaNtshebe eyayithi njengoba sijabule namhlanje ayisithi uyiphathele ubala uyiphathele ubala. Akasivume nje sona. Uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ubala. Ngiyacela ukubhimba angisethi bafethu ngenziwa ukuthinteka enhlizweni. Somnandi awuyeke ifoni ivuma mfowethu ivuma. Iyayithi ngoma uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ba uyisaphi insimbi akalifu mfowethu akalifu ngathi ngathi uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele ba uyisaphi insimbi etshwaleni uyisaphi insimbi etshwaleni uyiphathele uyisaphi insimbi etshwaleni. uTshebe lo mfowethu uNobizela uMkhuza ayeke ingoma ngisafuna ukuhlaba bembili. Awuyothatha imarket futhi asiphathe imarket futhi asiphathe imarket lungisa futhi. Ningadini ukuthi simdlela isikhathi bafowethu usuku lokugcina lolu lukaNtshebe esimbungaza ngalo ekhona endimeni yomculo. Ningadinga ukuthi sinibangele isicefe sinibambesele. Kodwa kuzoqala wena qala uhlabe ibembe. Khuleka.
ayingalungi ayivuma nambosa asivuma sonke wisa intsimbi etshwaleni wisa intsimbi etshwaleni wisa intsimbi etshwaleni wisa intsimbi etshwaleni nazi namabhimbi ihlobo lihambe kanjani ithi ihlobo Ntozelivu mabafowethu ngifuna niphume kulobulungu elibona sonke sibuhlungu kodwa namhlanje asiphumele ebuhlungwini simphelezele ngendlela okuyona intshela wisaphi intsimbi etshwaleni wisaphi intsimbi etshwaleni Sabonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi sibe ndawonye kanje siphelezele ubaba uNtshebe emndenini wakho uzwayo sithi dudu ubathandi bengane zomama sithi dudu kodwa ngoba obaba basele basekhona kuzoqhubeka ingane zomama ziye phambili sokhumbula ukuthi uhambo bakumagubane kusekhamba baba uNtshebe sekusele kwa uShobeni Khuzwayo esimethemba kakhulu esinjena nje kungenxa yakhe iqembu lengane zomama kusazoqhubeka liye phambili sabonga kakhulu bafethu mduduzele nje Sanibonani philani bafowethu ngicela niphileni ingane zakwethu noma kubuhlungu kunzima asiphileni kodwa sikwamukele futhi ukuthi impilo yethu esikhathini sanamhlanje sesiphilela khona lokho igama ngoqondane ngokwamthethwa eShowe endaweni yaseNgudwini Mphuzu Mnyambini esigodini sakwaShayinja angisashayeke phansi manje khona uthi ngashaya phansi sengishaya phezulu bafowethu usekhulumile uDSD ngapha eceleni kwami uNtshebe ubengenayo umuntu omdala uNtshebe ubengenaye umuntu omncane into engayithanda kakhulu uNjomane kulezi insizwa zakwaKhuzwayo inhlonipho ngabe kuningi ebengizokusho sothole kube isikhathi siyavuma ngihlalile kakhulu nalezi insizwa nodadewethu ngijabula ukubona udadewethu Felix ngabudala ngamgcina nangimaphungula nabo bonke odadewethu abakhona ngiyathokoza ukunibona noma sibonana kabi le indlela yethu sonke ukuthi sonke siyafuna ukubona uNkulunkulu siyafuna ungena ezulwini angithi asidlulene ekufeni-ke asithandazele umfowethu uBusane Ntshebe Khuzwayo ukuthi emsebenzini yakhe yonke ayenzile emihle South Africa kumculo kaMaskandi uNkulunkulu amkhumbule akekho sothola umuntu ongenaso isono njengoba siphila nje kokunye sona sazi kokunye sona singazi awuthi ngikusho lokho ngicabanga ukuthi njoba sikhona noma nikhona la endlini niyazi nonke ukuthi abekho abathakathe bebedlula oShobeni noNtshebe ngifuna khona ngizocisha amadlelo uSisilindelo kade ekhuluma la ayikho into eyosiphumelelisa sotholo uma singathandani ingane zabantu eziphumelela mhlanje kuthiwa zithwele impona ngakwazi ukuthi oKhuzwayo bebulala nje baziye ukuthi bayabulala besukelwa belwa nani belwa nempumelelo yabo angazi noma niyangizwa yini lefika namhlanje ukuthi abafowethu abaphumelelayo la emculweni kaMaskandi bathwele baneyinyoka banani ayiqali kubona iqale enganeni zomama ngoba kuliwa nempumelelo angafuneki umuntu ophumelelayo
ekhulunywa ngabafowethu nodadewethu uNkulunkulu abageze ngoba bebengakwenzi lokho ngisebenze nabo isikhathi eside kakhulu bebengamfuni ukumbona omunye umuntu esokola ayikho into obuyifuna kubona ungayitholi ngoba bona benakho kuliwelani nempumelelo yabanye abantu na asiyeke umona asithandaneni sisilindelo njengoba usoshilo umaskandi uyoshintsha uma siyothandana sihloniphane sothole angashintshi sasiyolahla ubaba ulahla umlenze siyomfihla ekhaya namanje ngisasho ukuthi uNkulunkulu makunenhlelo azenzayo njengoba sila endlini nje athathe mina kuqala khona ngiyothola inkonzo enje asalo sothole ngicela uhambe emva kwami uhambe mina kuqala sothole ngiyabathanda abantu abeqiniso nabantu abanothando nabanye abantu abangenza izinto ngoba befuna ukuduma kuma social media kukhulunywe ngabo sinabantu mhlawumbe kufanele ngabe bala kodwa bekho la ngoba amakhamera nama TV awekho kodwa sila ngoba sisenkonzweni yokuzophekezela umfowethu okubhlungu kakhulu sothole nani bafowethu enkhona endlini kuwa insika kuwa imgogodla mawusuphuka umgogodla angeke uphinde ukwazi ukuhamba kodwa ngiyaqinisa ngithi konke uNkulunkulu asuke sekwenzile asuke sekuhlelile ukuhlela ngoba azi ukuthi nizophuma ngayiphi indlela kuhambe umshana ukaManana ngeviki eliphelile akusapheli iviki kuhamba untshebe uNkulunkulu khona akukhulumayo kithi kodwa kuphelile ngemthetho sesimaphungula akuphelile ngeingane zoma ingane zoma isazohlala zikhona imithetho isazohlala ikhona ningizwile uNkulunkulu makukhona akwenzayo ukhona okunye asuke sekuhlelile kodwa niphansi kakhulu ingane zakwethu akulona usuku lokukhala wena umrobhile mina ngidlabe ezambili ngiyocela nje bantwana bakwethu mase sekushaye usuku lokuhamba noma isikhathi sokuhamba kuthi bonke abazophumelela kuhamba uJehova kube uyena ozodriver inqola kuyiwo noma kubuywa sithandazele ukuthi lokho sekwenzekile niyazi ukuthi makwenzeka into enje ngapha ngakulomkhakha wethu kukhona nje ovela caba indlela athi ngenani nonke asithandazeni uNkulunkulu sithembele kakhulu uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuthandaza siyimele simcela uNkulunkulu ukuthi laba babili sebehambile ngathi kuhambe ishumi sekwanele uNkulunkulu akasithethelele obana bazosala bephatha umculo bebengothisha beyikho konke obana bazosala befundisa makhamba abantu abadala na Inkosi ibuse senekuzwile yeah kwangathi banelayo yabona kwangathi impilo bakhona bafowethu sizo celebrate la impilo kanje yazi mu celebrate impilo yomuntu yes kubhlungu kodwa fanele ucabangele zayikhathi kwakumnandi naso naye engicaba ukuthi namhlanje ngilento ebecela ukuthi singamaciko kwaMaskandi esintu sathi sibambe lapha ekutheni hayi ngoba sijabulile cha siya celebrate ukuthi sasiphila noJesu ume phambi kwenamhlanje ithobela kaDlamini uthukazi akazi noma umama noma ubaba usazohlawula ukwazi ngimelana nje Nduduzo igqoko iningi angazi ukungithwele siphi kodwa ikhona zona ngimela phambi kwenu ngimele iSouth African Music Industry Council but at the same time ngimele kune council entsha uMinister Xothu uyenza manje amaciko engithola semushe phesimayo futhi naye
Ngimelana nje ngifuthi ngumhleli womcimbi. Kunomcimbi ke ngisebenza kakhulu nengane zomama. Abasali unyaka nonyaka ngazi ukuthi utheba khona abantu babethakatha. Mhlambe nami bangithakathile noma ngithi siyabhala sibhale kona kuqala. Sesina more than 5 years senza lo mcimbi nabo. Abasala nangephutha. Futhi okunye ukuthi mina ke nobabushobeni we are very close. Ubhuti kumina ngalendlela ukuthi noma enenkinga uyafona adlameni uthumye lapha ufuka uthi 1 2 3 kubule ngithume Samro manya udlule madoda wangithuma ubhuti eSamro ngiyofuna into zakhe mangene Samro ngathi ngithuba ubushobeni but hayi ngitshela ukuthi sithe kuye sizomnika imali kodwa ngamathembiso wethu wafona dlameni ifuna ngale mali ilanga bona khona ukuthi uma uphila nomuntu ngoyiqiniso uye uze uyokwenza nezinto mhlawumbe ungafanele uzenze kodwa ngokuthanda iqembu lengane zomama I had to make sure ukuthi imali yakho uyayithola eminye imisebenzi esiyenzayo lana ke ndimini kaMaskandi sibambise noBakuthokozani lana noma Mbuselaphi kunento esiqalile esicela ukuthi amaciko asondela bengxeyayo sifuna ke kusasa uma kwenzeka izinto bese nithanasi xhumana noBabusomnandi noma Mbuselaphi sisemsebenzini silungisa indima kaMaskandi ngoba uhulumeni ongena uzama ukushintsha izinto cela kamaciko amaphinde nithathele phansi bafowethu amaciko kaMaskandi yekani uyithathela phansi. You are the most selling music genre in South Africa currently. Kodwa nina aniyithatheli serious. Ngicela sithatheni umsebenzi wethu njengomsebenzi hayi njengento yokudlala. Ngoba kukhona abayithatha yokudlala. Le umsebenzi ofita imindeni eminingi. Ebengicela ukuthi sukumani nithi one thing about Babuntshebe. Khumbula ifike emcimbini wami lo wokugcina kaDisemba. Babuntshebe uthi angazi ukuthi wayegwarana nobani. Kodwa into eyayiba isimanga uhleka umuntu. Kodwa umnikazi wale ndaba usekhonela uthulile. Ngathi yena akazithu. Usuthi abantu bengashayana bese kuthiwa Babuntshebe bese kuthiwa muphi. Manje ngiyambuka ithulele nomqalaphi wayelonhloko yomuntu ke yokuthi namancoko umnomzane uyahlonipheka futhi wayekuthanda umsebenzi wakhe beli noma iqembu libona ukuthi lilate or something uyu umuntu ozobenza sho ukuthi izinto ziyenzeke because wayirespecta lento ayenzayo inkinga yethu kamaciko wethu awuhloniphi umsebenzi wawo Mbuselaphi awuhloniphi nizohlonishwa kanjani phakathi uma nina ningayihloniphi umphakathi ngeke uzumhloniphe bafowethu uma nina ningayihloniphi engicela yilokho amaciko kaMaskandi lento into yesintu abantu bakwantu banenhlonipho ngizocela sibuyele enhlonipheni sithandaneni bafowethu ayasithandaneni man uma singathandani ngeke ilunga lento esiyenzayo Bakuthokozani uthi uma Mbuselaphi masihamba manje kuseni uthi kimi ukuthuka abantu kuyibongo ngoba imoto umihamba vele ziyayikhonkotha into ofana uyenze uma kunjalo vala amadlebe ubhekela uyakhona vala amadlebe ubhekela uyakhona into ezosiza manje singamaciko ubumbano unity asike sihlanganeni bafowethu noma ethi ukuthi sinezinto zakudala yeka asibheke kwamanje cela uma siphuma la sesiye emakhaya asicule iculeni lodwa lobumbano uma singabambana bafowethu akekho oyongena phakathi kwethu namhlanje amaciko wethu amanye awaphili kahle akumnandanga asikwazi
lokubuza ukuthi mfowethu singakusiza ngani ngoba umnyango uvaliwe. Vula umnyango sikwazi ukungena sizokusiza. Ukukusiza kusho ukuthi nemali ngakusiza ngokukhuluma nje nawe. Ngokukhuluma nje nawe ngikusiza. Temali. Yiko ngicela ngithi bafowethu ubumbano siyacela, ukuzwana siyacela, lukhona usizo kwezinye indawo. Kodwa ngeke nisizakala uma nisa 1-1. Ingakho sithethe mambusela dokotela nawe baba uSomnandi asihlanganeni. Senze lento efanele senze lamaciko. Into ebuhlungu kumele lento siqale last kuyixoxa. Wahamba umama nani singakayenzi. Sisathi siyahlangana kuleli viki wavela okatshela singahlangana. Sicela uNkulunkulu asenzele umusa abazalwane akawuvale kancane umnyango asinike ithuba lokuthi silungise athi mhla ewuvula asithole ukuthi sesi right. Ile mthandazo sesinawo manje ngoba lo mnyango baba uSomnandi uvulekile and umnyango uthatha abantu engizothi abantu abayinsika yomculo wethu manje. And uma kuthathwa insika laba basele beyiphethe ngendlela abayiphethe ngayo sisenkingeni. Cela laba abayiphethe ngendlela engahambi right. Fanele simtshela amaqiniso ngithi mambusela kuze kulunge fanele simtshele iqiniso. Yeka indlela e-wrong uhamba ngayo, thatha indlela e-right. Indlela e-right ukuhlonipha umuntu noma umncane noma mdala. Uyabona baba uSomnandi mdala yini kodwa indlela ngihlonipha ngayo lo baba iyaxaka. Uma ngafunda lo phethile yokuhlonipha ngiyatshela for sure sizoya somewhere. Umndeni wakho uzwayo on behalf of i-industry yonke yomusic. Bafowethu aninodwa kulento. Singamaciko singabaphathi balendima silahlekelwe sonke. Sicela nje uNkulunkulu anika amandla ukuthi lo msebenzi uphathwe uNkulunkulu ungaphathwa yini. Mina kuNkulunkulu nezinyanya zabakhuzwayo kube izona eziniholayo. Uthi umshumayeli nithule nithi cwaka yena uzolwela uze kube phakade. Amen. Ngiyagibela wasebonakala lapha ngaphambili. Ngizothanda ukuthi ngibingelele ubaba uAlimgube, ngiphinde futhi ngibingelele umfokazuma lapha omphatha indlamlenze nomfokanxele. Ngiphinde ngibingelele uSomnandi nobahlonishwa engibabonayo. Angeke sibaqede bonke ngiyibona umthizo omlabalaba osonakala ufokadlamela nenye insizwa ujikelele lesethu zokumlabalaba. Ngiphinde ngibingelele umndeni wakakhuzwayo ngokuthi ukhona nawo phakathi kwethu. Ngiyababona olihle xhakaza kanti no YouTube ngiyabona ukuthi mningi okungenzeka ukuthi njengoba sesithe saqala ngokufambula lenta ibe ngoba kukhuzwayo engabe ngokudabuka kwebhlukwe lami. Ngizwile udaba mangifika ukuthi imoyeni phansi mhlawumbe kungenzeka ukuthi phansi ngokuba namhlanje sihlangane ngaso sihlangane ngesifo kodwa lesa akusona isifo nje kuphela kodwa ukuvalelisa iqhawe sivalelisa insizwa. Siyabonga mangibuselayo siyabona ukuthi khona senginokunakisisa mangibuselayo benobaba uSomnandi bayehambela izeme kanje okuwukuthi mhlambe akukhona ukuthi mhlambe sithi akube ukhondolo ukuthi sijwayele sesibabona bebabili emcimbini kanje noma endaweni ezikanje engathi ngaphinda futhi babone nakule imicimbi ekhokhelayo. Mfokwanxele ngikhuluma nani njengabahleli bemicimbi lapha kuleza ukuthi akungabi ukuthi umambuselayo nobaba uSomnandi sibabona nje endaweni ezikanje mawukuthi ihimbo lakho liyakwazi ukufinyelela le phezulu nabantu abakhulu asiphinde futhi babone emicimbini ebalekile lapho bezokwazi ukuthola imali. Kanti ke nami njengoba ngumphathi ohlelo kanti-ke nami njengoba ngumphathi ohlelo kwathi ubaba uSomnandi wathi bafana kancane ngiyacela wathi uyafisa ukungibona ukuthi njalo uma kwenzeka into enjena ngibe umphathi ohlelo. Ngangifisa amandla okumkhuza ubaba ngithi baba lento engikhulumayo mhlawumbe siwumkhokha asike sithi njengoba kwakudlula umama uMthalane nje akuba ukuthi kuyagcina siyathemba ukuthi njengoba kudlula babukhuzwayo kuyagcina ngeke sife isikhathi siphumule
sikwazi futhi ukuthi siphile impilo ngaphandle kokufa, kungabe ukuthi i-weekend sifihla amaqhawe nezingala ngenhlanhla-ke lapha kaKhuzwayo badlali bey'ginci ngazuthi vele iy'ginci kusesikoleni sazo. So njengamanje zokwanda kakhulu ngiyambona noThombo umfoka Mthembu ubuyile enkabination unathi la kuMaskandi muhle umakhonotho umfoka Mthembu kuyabonakala ngempela ukuthi kuyasetshenzeka mfoka Mhlongo ngelani nobaba uQondani noThuthani mfoka Ndlovu simbone futhi no60% baningi nje abantu bafikile ngizothi abaculi abaningi bengafiki sesoqala ke sisukumisa abaculi bezokhuluma njengamanje oqala ukuthi ngisukumise umnumzane uNxele eze ngaphambili ezobeka amabili. Sithuba ngibingelele imboni yaMaskandi ngoba ngiyakholelwa ukuthi njengoba sizela ngoba siyimboni yaMaskandi ukuzobungaza impilo nohambo bakukhuzwayo oshile. Ngiyabonga umfokansela ukuthi ulungisa iphutha lokuthi uqale wathi umfana waNxele angazi umuntu oseganwe kwazibaye kathathu ecaweni zami ezimbili usomnandi wayekhona nabanye. So ngiyabonga ukuthi ulungisile lo phutha. Ngiyabona udidwa ngobusha bami nokuyiphatha kahle ukubiza umntanga yini. Balekile ukuthi ngibingelele maqonda abanye abaculi abakhona ngoba ubona abantu abafana no Mfoka Mgube, abantu abafana noSomnandi uMambuselaphi, ubona khona neSoul Brothers lapha Mfoka Radebe, ubona uDSD nabanye mhlawumbe engawabonanga. Kuyinto ngoba ufanele engabe cishe bakhona bonke abaculi baMaskandi kule nkonzo noma kulo mcimbi namhlanje, ngoba uma ulandela kahle umlando inganzoma njenge group, inganzoma njengenkampani bangamavulandlela emkhakheni yaMaskandi. Abantu abaningi abakhona abaphumelele kakhulu mawuthunga nje ubuyele emuva kubuyela kuphi ekutheni inganzoma music inkampani lidlale enkulu indima mhlawumbe abasawinywanga khona kodwa ubona ukuthi izinto ezinkulu ziyenzeka kuMaskandi ziqhamuke inganzoma music. Mhlawumbe ke selapha ke ngisho ukuthi mawucabanga inganzoma ke group ngeke isithombe sakho nje kuzoba khona uMangobese kukhona uMaphumulo bese kuba khona iJele. So noma mina personally bengingenabo ubudlelwano naye ngoba angazi ube bengihlala nje mina ngikhumbula isihleka izinto lakhe lokho unamahlaya mina ngikwazi amahlaya kodwa ngicela ukumbona besilapha eMaritzburg emcimbini wobaba uMadondo Judge owawenziwe uvalelisa yena njengoba eseretire. Maye ngibona lapha ojwayelekile ukuthi njengoba emdala kimi yimi kuya kuye ngibingelele sabingelelana wayesethi uma ngibona wena ngithembile ukuthi shuthi lezo simayima kanjani kulo mcimbi bakhona wena ngoba sazothi wena imicimbi yakho live ayingamthanda ukuthi indima yakhe iphela kodwa sagcina sikhuluma ngale yonto ukuthi njengoba kuthiwa ngizokhulumela abahleli bemicimbi abafani futhi angifuni ukuthi sibafanise ngoba khona abantu abawomashantsana nje manje. Ngawusho lo na last time sila kade sisenkonzweni yamamanana ukuthi kunabantu abahulumeni ukuthi imali yahulumeni bethola imiliyoni bezumcimbi ngo200 bese 800 bawufaka ephaketheni ngoba bebalekela uku-investa kwi-art nama-artist. Abaculi abakhona engangasebenza nabo laba ufakazi ukuthi emcimbini lo ikuhlelayo mina ngoba yiminingi wodwa kaze kumaye Mfoka Mgube uzofakaza, Mfoka Langa uzofakaza ngoba lento abantu abafana noJebe abanesiphiwo sokudlala isigidi bayancisheka ithuba phela ukusebenza nje number 1 baphinde futhi baveze ikhono labo uma kwenziwa imicimbi la abantu befaka khona sound system badlala iCD ne-USB bese kuthiwa umcimbi. So mangithiwa ngikhulumela abantu kuhleli bemicimbi ngangihlanganisa nalabo ngikhuluma nalabo abantu abayahlonipha i-art bahlonipha ama-artist abangalalisa ama-artist ey'motweni bawakhokhele after 6 months or after a year kwenziwa umcimbi. Asikwenzi lokho ufeze emnyama nabanye bake baze bathi bawufakazi ukuthi i-treatment yama-artist ibalulekile. Ake ngikhulume kancane inkampani ke inganzoma ngoba njengoba ngeke ngasho ubudlelwano obukhulu bekunenkampani more than i-artist. Njengoba uJebe kade ngaphansi kwey'nganzoma music
siyajabulela kakhulu ukuthi abaphathi bayo kusukela muva nje sisakhuluma ngoba uMagubane ubaba Ngcobo kwayeke uNondimba umfoka phakathwayo noba Mzuma nabanye bebeyikhuthalela into abayenzayo futhi lento yokuthi ama-artist abo bawanake bakwenzile futhi mawubheka ke ama-products abo mokhuluma nje ngesasasa lamaskandi South Africa i-product enganzoma inkampani leyo okubalulekile ukuthi sibabonge futhi sibagqugquzele futhi ke nabanye basikiphethini ngoba sokunomkhuba okhona omuhle okube ukuthi ama-artist athi aseyinkampani i-artist umuntu abe i-artist abe i-manager abe u-director abe uphatha imali ubukhwa kuyena leyo nto leyo yebo mhlawumbe yabasebenzela abanye kodwa yenze ngakukhona i-focus ngoba ngeke uze wazi yonke ngeke uphiwe yonke into sengivala ke mhlawumbe ukukhuluma kancane ke nje ngesimo esikhona manje ngizwile ke mhlawumbe ezinye ikhuluma ngokuthi kubaleka ukuthandana nokuhloniphana kuncane sikubonayo la maskandi ukuhloniphana kodwa okuningi kwawo kuqhamuka kubona abalandeli ebengafisa ukuthi labo okuyibona abalandelwayo bayibhekisise lento yokuthi bathini abalandeli babo ngoba abalandeli bamaskandi ibona abadelay progress ama-artist uma abantu abafisa uku-investa kunomkhakha wamaskandi beya ku-social media bafice inhlamba lapha bafice ukudlobongela nje nokuxhwanguxhwangu bese bebona ngathi akusiyi-market lesinga-investa kuyona uye kwi-event enamaskandi ufica abakhona bedakiwe bedelela belwa bese mhlawumbe iy'nkampani noma amanye abantu abangayi-investa babona kuyona indawo esingafaka kuyona i-brand yethu so umlayezo bengifisa ukudlulisa ngathi ukuthi ake nishumayele lemvangeli lokuyiphatha nokuyiqoqa nokuzazisa noma uyile emcimbini ujabulele ukuba semcimbini kodwa uziphathe ngendlela ukuthi ungagcini sokukhinyabeza ukukhula nokuhlondobala nokunakeka kwale mboni esikuyona. Ngiyabonga. Njengamanje ngizosukumisa umama uBuselaphi Gxowa noma uDokotela Buselaphi Gxowa ezokhulumela odade ngaphambi kokusukuma uBuselaphi ngifisa ukubuza kodwa ngiyazi ukuthi bazongiphendula kade besebenza naye ubaba uNtshebe mhlambe umbuzo sinawonke lo ukuthi iNtshebe bisiyibrand ngoba yona ibimnyama kodwa ikhanda lemhlophe ikuphi obekudayiwe ngabe iNtshebe bidaywa noma ikhanda belidayiwe lamhlophe uzongiphendula besizokhuluma ngasondela uBuselaphi. Sanibonani la sizo celebrate impilo kabhuti wethu obehlonipha bathanda abantu. Mina ke mangifika emcimbini bangangifakazela, ngiyakthanda ukufakazisa ngoba ngithanda ukukhuluma into enephutha. Bengiyathi mangifika mangehla emotweni kaBuselaphi iqonde ngqo emotweni ey'ngane zomama ngiyaphosisa ngoba bengifike laphana sengidlale nabo kube mnandi khona isithandwa sami ke laphana uma ngobese umuntu obesekhulile athi sibadala ngibele ngiyixoxela naye siy'ngokela indaba zethu zobudala. Kodwa ke namhlanje ngizothi nina phephisani ndima kamaskandi yonke ikakhulukazi abantu besifazane. Phephisani muzokakhuzwayo angeke nibale ngabanye bodwa bengane zomama niyazi sesinabantwana bethu nakade sikukudla nje umoya ncesezeni sekuyashaya siphindelela bese shiloke ubaba uThobela wathi igqoko zakhe ziyinqwaba ziningi kodwa asuke
ngiyile eduze kwakhe ukuzothi yini eyenzelwa uMaskandi. Okubuhlungu babunxele bayanikezwa abantu imisebenzi nambadlamini okwasinikeza umsebenzi akabe awaphinda akabe futhi esasinika. Into ebuhlungu eyenzakalayo abantu besifazane kuMaskandi bafaka ngaka nje babula abantu abanikazi bemicimbi ababanikeza umsebenzi kanti ibona laba bantu ukuthiwa ama single parent abahlala nezingane ezishiye obhuti noma obaba besabhizi ngezinye izinto hayi beke balahlile no sabakhulumi kabi besabhizi ngokunye. Siyacela nibanikeze imisebenzi abantu besifazane. Ngikhuluma ngodadewethu mina nangiphambi kwami, ngikhuluma ngoboneni maningi amaciko, ngikhuluma ngeminyezana maningi amaciko esifazane kodwa sagcine ephelelwa ngamandla ngenxa yokuthi abanako umuntu. Ngizoba la egameni kaBaba uNtshebe ngizokhulekela abantu besifazane. Khona umuntu adodwa kwamathe okudala aqala ecula ngazi igama lakhe ngizokukhumbula kodwa umuntu wesifazane usezwaphelwa amandla. Ngiyacela ukuthi libele nje lana baqoqa khona nabo kabanikeze festival noma ngathiwa kunandaba noma ngathiwa ngene abantu abathathu ohambisando wodwa baba bathathu kodwa nina nikwazi ukucela imali kuhulumeni bese niyabakhokhela ngoba uyazi ukuthi sinenkinga abantu abasebenza nabasibakhokheli nje ngoba phela imali anisiniki njalo base kufika thina kuthiwa negotiate asinayo imali wasofika nje umuntu wesifazane athi izocela umsebenzi hlala ncane ngake mina izocela umsebenzi negotiate ine 10,000 anginayo imali uzobanikezana laba bantu basodlala lama single parent esikhuluma ngawo asophila ngawo. Ngiyakhuleka ke mina kodwa babunxele inento enhlizweni yami ngawo wangibula lento engangiyithanda ngafela umantshontsho bakwethu mina ngafelwa amantshontsho aye bathanda abantu enza konke. Ngizothi namhlanje egameni kaBaba uKhuzwayo sicela konke besibonakala kungasabonakala emculweni sicela nisivusela khona konke besekubonakala kungelutho sicela nisivusele khona imculo idlalo emsakazweni nisikhulekele endaweni. Uma senihambile nawo ngqongqozi imali nayithola masana ukuyidla nodwa sipheni nathi. Uma senigqongqozile nje nayithola nina namandla ngizobe ngikhona mina eduze kwakho noba somnandi bakuthobekele ngaso sonke isikhathi. Yabona ukuthi uma iqala la babudlamini ngicela ukubonga amanzi bafethu babudlamini isithema sithi sabona ukuthi na usabhizi dadethu ulinda ngale sagijima babudlamini wasithengela amanzi babudlamini ubaba into enjalo. Sizingane zakho njengoba sila ngishilo ngathi na inhlamba omthuke ngayo mina njengoba ngibuselayo abamina mina noma ngithiwa ngayo inhlamba kodwa uma ngima ngubusela lapho kwagqoka uMabuthelezi angigudluki lapho babudlamini ngizoma ngime nalabo Maskandi sinobaba uSothola so bese ngicela lapho sithatha isikhathi eside soba sishaka bese ngicela abo Maskandi ikakhulukazi abo Maskandi abadala iImpra ivule izandla izanini nizoregister awuzukhokha ngihlelele bese ninikezwa imali yenu awuzukhokha lutho. Ngiya eImpra ise Gold Reef City uma ungakhona ucela ukuthi uxhumane nami ngizihambisile ingane zomanga ufakazi njengoba nje ukuthi na babudlamini uhlala naye elekelele uma bethi na sicela usisize endaweni ethi yasukuma sabona wena noma siyasuku sicela ukuthi abantu behambe bayoregister kwiImpra. Abantu uthatha ipasi lakho kuphela ufike ubhalise dadewethu ufike ubhalise usubhalisile lapha yana akushiya ukuthi ukhompozile yini bafowethu inikhi time uma uke waqula noma wadlala
unelungelo lokuthola inkece yakho lapho. Kodwa ngeke umane ubhalise namhlanje kusekusasa uthola inkece. Yonke into iyacheckwa kancane kancane kuze kufike lapho ukuthi uyithole khona. Ibracket angizosho kunini ukuthi imali yenu ikhona wosaneni nizobhalisa yabonga. Socela bonke amaciko asondele ngaphambili ngesikhathi babulanga ezothula inkulumo yakhe. Ngimbonile uquality angimazi umsekhona yini. Kunengoma yakhe le engiyithandayo. Ethi ngobani ngifunani la mana yenzi besibeleka. Ngifuna icilo umnikazi ethi ngobani namali ngifunani la yona lenki sivelela ekhaya ngoba namali nje ngifuna nila sivelela ekhaya. Ngizocela ukuba ubulanga amayazi lengoma ayicule bese ngapha ngaphambili ngicela nezinye sizoyisondela nobulanga nayo ngakhona. Bedlisa hiyo nenkinga esizilela ekhaya kuthiwa sibulala ngoba namali nje ngifunani esizilela ekhaya ngoba namali nje ngifunani esizilela ekhaya
siyofela khona la sikhona ngenkulu inhlupho ngiyabingelela kuyiphathimandla so ekhona enjenza abethuba lobakho osifuna sihlonipha noma sibungaza impilo kababa ubusani nobizela kuzulu omkhwenyana kimi ngoba uganwe umalanga nomakhumalo namhlanje sibungaza impilo kasibani nisitholele umndeni wakhuzwayo yikho isibona sifakala amandla ngoba sayikhetha okuningi lento akufanele zimele zikanje bese sitshengisa intamo sithethe amakhanda kanti siphelezela igagu iciko ngiyambingelela umndeni wakhuzwayo nonke ngiyambingelela abahlonishwa bami ngokuy'nkundla zenu babudlamini babunxele bafowethu ubukhona benu besembatha abubuncane kakhulu amanciko onke asemva kwami bafowethu nodadewethu ngiyathobeka kini angilutho mina yini eniyutho noma ufuna ukugijima ekhaya ngeke insizwa umva wakho insizwa ngezinye insizwa umuntu ngabantu ungakahambi kakhulu kuyangifike ukuthi le downtown esinikeza le shelter esiyo kufanele sibonge ngoba akunamaphepha asayinwe kwi-contract yokuthi bakhambe umculi kuyimpoqo ukuthi uzokwenziwa inkonzo yesikhumbuzo e-downtown kodwa uthando oluqhamuka kubaphathi ngokuzazi ukuthi basebenza ngamaciko ngicela i-downtown zishakelelihlo nisibongele
ngabe ngenze iphutha kunensizwa ekade yaqala ihlonipha amaciko ngawo lo msebenzi ofanayo ukuthi makhambe iciko inikele ngakho konke nakho ize la ikhaya nesound yayo ikhuleke kubaphathi ize nesound yayo izohlonipha abaculi ngaphandle kweseto noshilili izila izohlonipha nabantu abaculi eminyakeni edlule ngikhona ngisemphulweni sekuyinyanga edlulile amashumi amabili mhlawumbe ibheke ku-30 ngikhuluma ngophethe isibeke uMasiya ngicela ukushayela ngisho namhlanje ngakukhona kodwa uthe kunomsebenzi ofanayo lapha ayohlonipha khona omunye wobaba baseFaradeni uyokwenza okufanayo esikwenza namhlanje ingakho ngikho ngiphinde ngithi kaNtolo Mthethweni mfowethu mfowethu siyabonga ukuthi awusifuzanga ibasi nespecial ukuthi nizakimi nje nibuyaphi nikhalaphi kodwa sikuthuma khona lesicelayo uvele mfowethu wasondela wathobela thina ngoba usebenza ngale ndima ngicela lensizwe kaNtolo ishayele ngisho sisibusela ngiyabonga dadewethu ukushabashela kwakho maqhamizime kanje ngiyakwazi ukuhlala phansi ngiyabonga futhi umqondo ukuthi njalo ngiyathetha mina bafowethu nengixolele ngakhulela engqonyaneni naye ngasikhola ukuthi insizwa ayifayipho mhlawumbe abantu abangakutshela kangcono yibo mashina insizwa ekuhambe nazo njengomeni lazwe lonke bayangazi ukuthi udoti kimi makudoti udoti mawuthwala umncane wakini mina ngizokufaya mangikuphethe bayazondla zenyama nabo mshana olihle amncengane mina kodwa ngokuhle ngokukhulisa umfana nokukhulisa insizwa ngenhlanhlala ngahola nabaholi abaneqiniso abanjengowethu umgube abanjengombheki Ndlovu abanjengoshwi basikhuluma into isuke isinjalo zonke lezi insizwa iminingi nazo esemva kwami siyangazi ukuthi mangishinto angishinto ngomuntu ngizonda angisonde umuntu futhi ngithanda bonke abantu mzamo babubhazuka mhlekazi mzala Thuthani mfowashomani onjiniyela bonke siyabonga ukuthi bafowethu ekhathini esinje aniqhele eduze kwethu niyakhombisa ukuthi niyasazi nina nazi kakhulu nathi nazi ubucono bethu nazi bonke ubuthakathaka bama-artist nazi inhliziyo zethu ezinhle nazi inhliziyo zethu ezimbi nazi ubumnene bethu akekho unjiniyela ongamazi ukuthi uyintetha ngoba makusetshenzwa usuka kusetshenzwa makungesilona inothi uyatshelwa nje ukuthi hayi sihlawubo akuyona umzamo loyo usibala ubhazuka akutshela akuyona sibala asiyo sibala hayi mzala akuyofuna ukuya Thuthani uhlangana uxwayisa kanini umbona ukuthi wakenelisekile akamqonde kahle ngiqonda ukuthi mina ngibuye kude nalabo njiniyela mina ngazolakha imandante uye ngaqala naye before ubhazuka umhlekazi ngeze ubhazuka ngakhuliswa kuyena kunzima imayikhi kwangathi yaluma inamazinyo kodwa sangidodobisa ngafika la ngiyakhona baculi engikhona ngiyabonga bafowethu ukudela sonke isikhathi nisondele sizobhekezela iqhawe ingqwele yethu ijele ngiyakuzwela mangabe ingqwele yakho ungayazi ngiyakuzwela mangabe ungekho umuntu omhloniphayo endimeni thina safika insizwa endala la esihloniphayo bona onjele sahlonipha obaba uSimo Sakhe Mthalane sahlonipha oBhekuze Mjoli sahlonipha oKhansela Mkhize sahlonipha oWashe Mhlophe sahlonipha oPhuze Khenisi siningi sahlonipha oMahawela sibukela ukuthi yakhe induku izohluka kanjani uzoyikhipha kanjani uzizwakala abantu mina ngisaba ukuthi mhlambe nenza ama-album awu-8 mhlambe ngaduma nge-album ka-9 ngisayifuni
bengakafiki abantu kodwa safika isikhathi okwenza ngime la ntshele umkhwenyana wami ngimisa ukuthi ingane zomama kukhona ezakwenza kimi ngasebenza nazo iminyaka emithathu ngo-2002 2003 2004 2002 Khuntumehla 2003 Sikandamate 2004 Marabona emva kwalapho wathathwa yibula ngoba ingizwe emsebenzini owengamelwe izingane mawubona le yakhala kwalala kunesheta kuloya pende nothayela ikhona i-contribution eyenzwe ingane nginenhlanhla-ke ngaphi ukuthutha nokulima ngiphiliswa yibo njengoba ningibona nje ngaqala ukusebenza nomalume i-album ka-94 izindaba ngaphuma kumalume ngakhuluma nophathaphatha wangikhulumela no-Enoch Nondala sayosebenza kuNondala kwi-VMP Music lapho ngasebenza iminyaka emine ngasebenza impunyela ngasebenza impucuko ngasebenza ibiliboco ngasebenza imiyalo ngasephumelela kwingane zomama mangisuka kwingane zomama ngayakwamula ngayosebenza noZuzimuzi umfokazimande no-Big Boy Ulangeni safika sayibamba lapha ngaphume kula koZuzimuzi ngayosebenza cishe ngasebenza nekhaya ngaphume ngalo ngasebenza nebabala nabo bakutholela phambiloko ake umuntu engake ngamethuka mangisuka kuye ake umuntu engake ngixabana naye mangiphume ekhaya ngiya kwenye ngoba ngangizitshela ukuthi isikhathi semasifika kwakukhulu kimi ukuthi ngithole le-promotion yokuthi bangiveze abantu ngaleyo ndlela abanamandla yokungiveza ngayo until ngize ngiyofika kwabula bathola ukuthi bona ngathi bane-promotion enamandla ngihanjiswa yile nhlonipho enimtshela batholele niphathisa umphako nokushintsha kodwa imuva lakho osuka kulona ungalokho uthwethele masiyeka ukusho lezinto njengoba hamba utshele sizobe sibakhulisa bafihlela amaqiniso ngoba umuntu uhlala ebheka imali yakhe kodwa umuntu engabheki ukuthi ikhampani iluze emalini thina sahamba noshumi ekhaya sihamba KwaZulu-Natal sijuluka senza ama-promotion sikhishwa ibula ngaba basemakhaya othukela bonke amarenti besiphosela no-2 no-5 rand ngoba bazosala ngiyabona namhlanje amaciko mayemaningi kanje ngoba omunye leniyocula wayengayibukela kude kwakulula ukuthatha umculo womrayitho uyowudlala kwakho kanti udlala icala udlala into ethi mangabe iyokwenziwa isemphepheni sakho udlala into ethi ma iyokwenziwa ugaya utshwala kubikwe ukuthi kuyosetshenziswa umculo usiyo into yokudlala ngiyajabula ngibona nangobhuti wami uNgcobo namhlanje ngokuhamba kwentshela undumo ziyashisa phakamisa isandla babona ibhuti iziqwa ezafika ziningi ngifisa ukuba mfishane ngithi mndeni wabaphuzwayo asibambelele enkosini uthi wabhala kahle wonke umuntu ozele wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza ithi indaba ubhaleka njengethunzi abune njengengane anamazwi asibambelele kuNkulunkulu ngoba sonke sibambula yini esingawazi ukuthi wanini umbuzo uthi who's next ubani uzolandela kodwa siyacela uNkulunkulu emuhle noma ngabe sinamaphutha noma ngabe siyathukana noma ngabe senza umsizwa okungamukeleki phambi kaNkulunkulu sicela intethelelo fale leligeba lokufa kule ndima ngoba sithunyiwe thina ukuba sizoduduza abantu siduduza abahanjelwe siduduza abantu abaliwe siduduza abantu ngendlela ezahlukehlukene abangaboni ngasolinye othandweni ngomculo engithi kuzwayo mkhwenyana wami bengithi mangibona ngithi ngiswele ibhayi ngabe ngiyalibamba mangizobingelela ngihloniphe ngoba
ngoba njengoba singilana nje akekho umsulwa ushiye iqondane wathi akekho nginasana noma ungangcola kangakanani ithi ndaba umusa kaNkulunkulu akekho oneleliwe ongakwazi ukuthi akubambe ngezandla zombili sithi-ke dudu enganeni zomama igroup yonke abathandi bomculo sithi dudu kini nonke umndeni sonke baculi sithi dudu duduzelani bafowethu namba nibe mfishane kodwa ngiyacela ngeke nibe ndedwa ngoba ngikhuliswa abantu bendala yini nizosho ukuthi Mike yini bani ngoba ngafundiswa akunami khona uba usona baba umntwana ufuku insizwa nakhona bakithi isibona ziyoweshela mhlawumbe abazi indima bayidlalile ukuthi onjalo siphila isimo esifanayo nabo abantu abazalwa phansi kwedwaba nabo yini esabona ngabo kanti noma yibhima imayikhi ayisho ukuthi wena uzalwa umashakala okhahle amadlebe wasemsina ephokoloweni mina wami usephokoloweni washabala ukhakhiwe wami sabona ngabo nje ukuthi mawuzabe khasi imayikhi iqoshi ayisho ukuthi wena uzalwa isikhaza uyabona ngiyacela futhi ngintobeko ngokubonisana kwenu inje ukuthi imayikhi idlulise imali abe namazwi ayinami lentimontshele kodwa kuhlonipha insizwa endala kodwa ziyashisa ngoba kuhlonipha owethu omashiwane kuhlonipha osoma eyona babomncane ngiyacela futhi ngintobeko ukuthi imayikhi idlulise imali ngeke ngisho ukhomba bakithi nginazathi uNkulunkulu usishaya thina bathi uma enza nje kodwa ke uncwadi ngathi ngoba nesikhathi sakho ngendaba zokuba khona isikhathi sokukhala sokujabula izinto nazo zosenza ngokushesha osiyale ngithi asemukele nesikhathi sesifikile akukho sakushintsha sithanda singathanda akukho esingakwenza ngendlela yethu ngoba uNkulunkulu ubeka usuku lesikhathi lezomzuzu isikhathi sakhe esibakho ukuthola ukushintsha ngiyacela ukuthi asibophe ngoba sisibabona singene sisajithe ukuthi kanti le elizweni yabantu yini noma mhlawumbe ukuthi amafika ezokutshela bahamba bonke abantu sibathebele lo mhlaba ngikuthi ukuthi mangabe ungwakhe uthando bayawuthandile yini ethatha abantu lehlizwe angisho ukuthi kwenzile ukuthi uzubuza ukuthi labantu abonake bazokuba bahamba nabalungile ufike bekubona abantu abaningi bona abaningi abahamba ukuthi abalungile nabo zomhlaba ukucwabezela futhi ukukhasimula bahamba njengoba kwenzeka Bismillah
Bafowethu ngiyaphila mina ngiyathemba siyaphila sonke ngiyayithatha imali ngoba bese wenzekile umuntu wakho ngaphandle ukuthi ngifanele kodwa empeleni angazi ukuthi ngizothini ngendlela engibuka isimo senzeka khona yebo khona kuthiwa uNkulunkulu wevele ekulobile emhlabeni wakhe ukuthi uyosithatha abanye noma-ke kube ngathi useyasokwana nabasasithatha abanye ngoba ngiyacabanga ukuthi ngeke ngiphelile noma lastweek sasila sibambe inkonzo yesikhumbuzo uManani njengoba futhi namhlanje sisila yimi ngakusabukeli ukuthi usithatha abanye sekubuye kakhulu siyasibona manje singethi ngoba sifana nemfuyo kuye bathi kohlale yakhe abalele engingakusho ngathi emndenini wakaphuzwayo siyafisa ukuthi uNkulunkulu awuphephe ngande kamoya awuthoba amacebo avulekile ngoba siyazi sonke ukuthi uhamba umuntu omdala ekhaya kwenye into engajwayeleki kakhulu yebo ukufa akujwayeleki kodwa bakhamba umuntu omdala ekhaya kuyakubonakala nje ngisho ukuthi eceleni komuzi wakho ukuthi into eyenzeka ekhaya so siyafisa ukuthi uNkulunkulu awududuze kakhulu umndeni wakaphuzwayo aphinde futhi aduduze iqembu ley'ngane zomama nabalandeli balo nabo bonke abathandi bomculo kaMaskandi nathi nje samakhulu kaMaskandi bafowethu kuthina sonke ngiyafisa ukuthi siduduzele ngoba indima yethu ibukeka ilimala kakhulu elandela ukufa kakhulu njengoba esishilo nje udaba yethu bashilo ukuthi umbuzo ukuthi uziyasimela akekho kwazi ukuthi kusula manje ukulandela basiphinde sihlangana sebesihlangene ngobani ngiphinde futhi ngigcizelele emagameni kaSothole okubonga kakhulu abaphathi baleli ekhaya okuyi-downtown ngokusenzela umusa njalo bangabe kudlula iy'ciko ayincane into abasenzela yona enkulu kakhulu kanjalo futhi okuphethe ayincane into asenzela yona siyabonga kakhulu bafowethu ngoba ukufa kaze bahlinzeka ukufa kuhlezi kuzuma ngaso sonke isikhathi nginesifiso-ke sokuthi bafowethu abasafikayo emculweni kaMaskandi nasebefikile nasebedlulile beyibuke lento yokuba umculi beyiqonde ukuthi iyini uma ngabe kuyiciko akusho ukuthi ngoba mhlawumbe usathenda kakhulu kwi-social media usathandwa kakhulu igama lakho lisesemgangathweni akufanele ukuthi usondelane nezinto ey'fana nalezi ngoba
sisuke sizoduduza nawe noma ngabe kuthiwa ubona igama lakho liphezulu kangakanani lithandwa kangakanani kodwa sondele into efana nalezi ngoba ukufa akukhethi angisho ukuthi mhlawumbe abafowethu abayibona befrena esekubhalisela ukuyini kodwa kuwukhuthaza nje ngoba masingakhuthaza sona akekho oyosikhuthaza so abafowethu izifana nalezi akekho ongayibalekela ngeke uzubalekele ukufa ngokuthi udume kakhulu ngeke futhi uzubalekele ukufa ngokuthi wena usuphumelele kangakanani noma ngabe kuthiwa uphumelele noma kuthiwa uphumelele kufana nje nathi njengoba sina kubalulekile ukuthi uhlanganyele nathi ngoba siyadinga nathi ukuthi bangakuvelela ukuba sisondele kuwe kodwa mangabe singakhoni ndawo so sesifuna ukuthi sikusaba isikhathi osidinga ngaso so yilokho nje bafowethu emfisa ukuthi ngidlulise bafowethu kufana neminye imbuzo ke lapho ubaba udlabe lapha lokuthi into eyenzeka ku social media iyethi ifinathina bacule ngempela ngiyafisa lapho ukugqugquzela ukuthi sabaculi bakamasitandi ake sizamele mhlawumbe kakhulukazi thina ngathi sibadalanyana ukukhulisana nabafowethu abeza emva kwethu sizame ukubaqondisa sibabonise ukuthi lelo umculi ngisho ukuthini bangabe kuwumculi akusikhona ukuthi kufanele ukuthi uhambele ukuthi mhlawumbe nabantu abahambele kuba bambele kodwa zikhona izinto mhlawumbe ey'dinga thina kulabo balandeli especially njengamanje njengoba sekunabalandeli mhlawumbe abebebukele bephambili kakhulu besondelana namaqhawe wabo kakhulu bekwazi ukuxoxa nawo kubalulekile ukuthi thina njengabaculi labo balandeli labo sibagqugquzele sibacele ukuthi besithobele laba bantu ababathandi bomculo wethu lapha kwi-social media ukuthi ngaso sonke isikhathi bebakhumbuze ukuthi i-industry yethu ilimaza kangakanani ukuthi bebonakale behlasela abanye amaciko bewadinga iy'nhlaba kwi-social media lokho umuntu engathatha ngokuthi ngidicilela u-Ali phansi noma ngidicilela uSothole phansi noma ngidicilela uNabalala phansi ngiyalinganisa kanti akunjalo ngidicilela i-industry ngoba njengoba eshiyo ukuba kudlale ukuthi kuney'ponsa ey'gcina sey'saba ukufaka iy'mali zazo kwi-industry yamasitandi ngokubuka i-social media ukuthi lapha ku-social media kunabantu abangakhulisekile kangakanani so ngicela sibebona kuyindawo engabafanele ukuthi bengafaka into engathuthukisa umculo wethu kamasitandi kanti mhlawumbe lowo muntu lowo wesiphosa utholalandela ku-social media wathiwa ngizwa mina ngomakhe ngizwa ngaphansi kwey'teki nama awavele babona ukuthi ayingeke ngize ngiyifake imali yami kodwa ngokuthuka kwabo ku-social media sekulimazeka nabanye abantu ebebengathi kodwa mangabe singakubheki lokho singakuqapheli kuyaqala ukuthi indima yethu ngeke izikwazi ukuthi ikhuliseke kahle asitabeke ngalokho kodwa mangabe sesihlangene kuyadinga ukuthi sivulane amehlo kwezinye izinto ngiyabonga kakhulu siyabheke ngale kakhulu Sothole ukukhulumela wonke selasanele Ngiyaxolisa kunabantu ndodakazi yami esabafica emculweni ngiyasaba engathi bangimela ngibona ngathi ngidala ngibona iy'ngane but ukhumbula Mthiya sukuma bhuti bakubona but uMthiya osenzela ama-shows sukuma bhuti bakubona ukhulisa amagama ethu sukuma bhuti zima sukuma bhuti sukuma ihlekasi sukuma bhuti sukuma ngikhuluma nawe angithi wakuthuka awena ude uyaphila hayi wayitshala iqiniso hayi akusiyo leyo ngesikhathi isikhathi ngiyasamba khona ubaba balana engingakwazi ukuthi bezothi ngabaqoqise ngoba shona Santo uma uzashisa incwadi yacaza uma lokho kubanyuza ebanale ngokucakaza bafowethu sihlungu sebekhulumile labafowethu baqedile thina sesiyahlalela nje sebekhulume konke ebesikukhulumela sebesithathele kodwa nje kubekhona enibethu lana ngiyathokoza ukuthi insizwa nje social lezizwa labona ngisho namthatha ukuthi lokho ya zikhona nje ngiyabonga Thokozani nje sibonile
Jackson Brothers. Sibonile Qobana ngazi noma usuhambile, siyabonga abafowethu bomqabanyawo uzomela umbhaqo. Baba abafana basimawo sihlawani sukuma baba. Umdala siyahlonipha. Asiyuthi lokhulumayo umaphumulo weqembu ivakashi zendawo leli qembu ukuze libe khona ngaxhumana naye umfethu uKhuzwayo kwakuthatha kwamhlanganisa noBabunondala mayikhotsha ivakashi zendawo elithi Makhulu uNyakazi Simayele abaningi babengabikho la eGoli babe selusibele akekho la ekudluleni umfethu uKhuzwayo bafethu uNkulunkulu akakwenzi ngaphezu kwamandla akhe umfethu usebenzile uNkulunkulu ubonile ukuthi akasafanele ukuhlala nathi wamkhumbula wathi akayohlala ngalamazwi-ke nithi umndeni namaciko-ke bafowethu kuyahanjwa manje uma ungakasondele kwaNkulunkulu kuyahanjwa bafowethu njengoba sihlukana sizohlukana la useyazi uNkulunkulu azomthatha bamfishane nje ngizothi lapha kuJohana 16 evesini ka-28 ithi indaba ngavela kubaba ngizesile ngiyashiya futhi izolibuyela kubaba ila esengijoyine khona kakhulu lapha esizweni ngiyabonga babulama ukungihlonipha nje ungangazi uqala nokungibona usuthi awubambe naye imali bafethu-ke inkosi enibusise amen. Bonile sikhala ngibonile ukuthi uyigabi record bonile mntana bafowethu siyaxolisa isikhathi siyaxolisa kakhulu indlela yodakazi yami zuma siyabona ukuhlala ngifakele umsebenzi ongelula kangaka amaphumula kanye nomangobese lonke iqembu sicela liqina nikhonodwa sinane ngayo yonke indlela uNkulunkulu uzonembatha amen. Ngoba ngiyabona ukuthi uhambe ngempela mangibona ningaka nizomphelekezela ya ngiyahanjwa kanjani akekho umuntu ohleli akekho umuntu okhona sikulayini kodwa ukuthi lo layini esikuwona kumayelana nani ngeviki ephelile besibeka kwimthethe umama kaManana namhlanje sesingitshela sithi asazi ukuthi senzeni sicela uNkulunkulu asithethelele amacala ethu sizothi nje kuNtshebe alale kahle sihlala
mhlambe socela umndeni noma umama asivalele ukuthi sesivalile sizocela ukupha wena ithuba. Sothanda ukuthi sibonge kakhulu siphinde futhi sishayele ihlombe umbiko ofika ukuthi umnikelo wethu ukuhlanganiselwa nebondethu sicela sishayele ihlombe siyabonga.